yini ekufuneka ngiyiphawule ngokusheshsha nenidinge enimukela ingcingo ngale yini ekufuneka information ekufuneka nginilethele yona kanjani angithi mawufona ke kufuneka before phone ube nayo inamba ucingo yalo ozolinda nalogula okwesibili usho ukuthi uhlala kuphi ngoba emakhaya sifana sidolobheni nama house numbers nama lot numbers yisho indawo yaziwa njengesikole njengesitolo usibongo somuzi ukuthi sifuna umuzi wabantu stop noma phisi uyaziwa yebo ukuze kube ri bese uba nenamba ke soyisebenzisa okunye sibesiqoyisa umphakathi ukukwenze ihlobo uthi egula emakhaya fanele umuntu ekegula uthi amfonela ambulance base kunembuzo vele siyibuze nobhubathi ukhuluma nalo segula ngasakwakhe yacela umphathi usifanele kube khona umuntu lo nalo ungaphilanga ukuze kusheshe siyacela kube njalo emphathini inombolo nje 112 wena uphatha ucingo usho ukuthi uhlala kuphi umuntu okhona ugwiswa yini okunye sibesiqoyiseke bavama ke ngoba bafuna iambulance isheshe bese benza ukugula kube into enkulu kanti mhlambe nje uyazigulela bese sishintsha ke thina siphuthuma umuntu angave mhlawumbe usiphathele ithumba nje basibiza phela bathi ubuhlungu ingalo nethumba base besibizile sikwazi usinqaba siyakho bese kuthi ke ithumba bese kuthi lona ogula odinga ambulance olimele alibale ngoba ingalo wethumba asicela bakhuluma iqiniso ukuthi iphethwe isisu ngoba siya understand isikhathi phela nasi sisisuke eminyango ebusuku umphathi omningi wasemakhaya awunazi imoto ezihambayo manje